Kuyintokozo ukukhuluma nawe, uNkulunkulu akakulonde. Ngami nguPastor. Okubaleni sicela kuwena ukuthi inamba ayisebenzise kuphela uma ungumlandeli kusona ekuseni ya-5 ntambama. Uma ungifonela akawungibuze igama, uyichaza wena ukuthi ubani, ufuna ukusizakala ngani kuphela. Phela. Inamba oyisebenzisa ku-WhatsApp, awuyisebenzisa ama-SMS. Sibheka la ekuphindile Makhaza 5520 uthi hi pastor, kumina my partner he brought 2 rings as gold with pearl, but akangicelanga, uthe ulinde mina ngivume. So naki singakusho ngamaring amabili ngezindandatho ezimbili. When you see your partner having 2 rings or carrying 2 rings, umlingani wakhe eney'ndandatho ezimbili. 1, ngokujwayelekile uma uphuka umlingani wakho ephethe izindandatho kuwuphawu oluhle uma zimbili, ngoba nje lungakhomba ukuthi kungenzeka umlingani wakho uwumuntu wesithembu futhi nibabili njengamanje angasentathe nobabili. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umlingani wakho ephethe indandatho uphawu oluhle uma zimbili, ngoba liyakhomba ukuthi hayi mhlawumbe lo muntu ukubhanqile nje, umuntu oyithandela abantu bobulili obuhlukile kunobakhe ngobuningi, yabo, okungenzeka njengamanje nibabili noma ningase nibe babili ngoba uyabathanda abantu bobulili bakho. Uthi 10 verse 4, wafaka-ke iy'ndandatho namacici nakho konke okunye ayevunule ngakho, wazenza wakhangisa kakhulu ukuheha noma yiphi indoda ngahle imbone. Kanti-ke number 3, ngokwesintu uma umlingani wakhe engenzeka aphathe iy'ndandatho uphawu oluhle uma zimbili, lungasho la ukuthi kungenzeka kunemimoya okumele uma ekuthatha wena ayikhunge nayo. Ngibona shuthi leli li-apply kubantu bemimoya. 4, kuyenzeka uma uphupha umlingani wakho ephethe izindandatho kube uphawu oluhle uma zimbili, olungabe lukhomba ukuthi kungenzeka ukhulelwe noma uzokhulelwa ubelethe ingane yentombazane. Okukanye-ke kusengenzeka ukuthi ukhulelwe amawele, yabo, noma uzothola amawele. Siyabonga besibheka la iphupho ley'ndandatho ezimbili. Siweni phansi lemadulu, kuleka kuyo Jesu.